Ya njengoba bengisakuchazela wena mfowethu. Umama washona kudala ngonyaka webhadi 2000. And then mina ngazalwa nini konje? Mina ngazalwa ngo2001. Umama bekade sekuthi sishonile ngo2000. Ubaba yena wayeseshone kudala ngo1998 if I'm not mistaken. So mina ngoba ngazalwa ngo2001 2019 November, yeah. So manje into esiyenzeka into engikhathazayo nayo mfethu. Hlala nestep umama wazothi last year uze nelinye ikhehla manje lapha ekhaya. Yilo manje eselingamphathanga kahle. Uyabona ke into zokuba labo step father. Angizwisisi kahle. So yinkinga bengitshela yona ukuthi yinkinga engilayo lapha.